In the Bankulu. Amazwi engizokhuluma ngoba noma ungathubeka kanjani uthubeka uyabhekisisa ukuthi uzokhuluma ini ivele iphele leyo ivele iphele kusale ukuthi vele umnikazi kuphela ozokhuluma okufuneka akhulume ngoba uyena kuphela oyazi le ndaba yasezulwini. Ngizocela ngiyelele isihlalo sobukhosi sasezulwini. Ngibingelele nendunkulu yasezulwini. Ngibingelela amakhosi. Ngibingelela abafundisi. Ngibingelela abavangeli, abashumayeli, abakhokheli nabaphathi. Nihameke yonke kaNkulunkulu ngegama likaNkulunkulu uShembu nasizwe. Amen. Amen. Ngizoke ngicela uNkulunkulu angiphe amazwi ngesihlabelelo sika-114 ukuze ngikwazi ukukhuluma okufunwa uNkulunkulu. Amen. Wangidala uNkulunkulu oThixo
ngubani wasethembelini entobozweni yesikhathi ngaphansi kwamfundisi uDlamini ongaphilileke nokho manje ucela uNkulunkulu akumkhumbuze. Bantwana baNkulunkulu, indaba enkulu esikuyona. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uNkulunkulu angivumele nami ngibe la nabakithi uma bengicela kuyena avume ukuthi ngibe nendawo. Le ndawo ngangingazi ukuthi indawo enkulu kangaka, indawo esondelene kangaka nesithubeni. Amen. Kuningi-ke bantwana basethubeni okuvelayo njengoba ngila nje eduze kwaNkulunkulu. Ngicela no baba bami uba uNkulunkulu abathethelele, ngoba uma ngizwa kahle omkhulu bami babili babekhonzana kodwa ngemva komkhulu angenanga muntu kuze kuzongena mina manje. Umkhokheli ongumama kaMfundisi uDlamini ngizwa ngayo le ndaba ekhaya ngaze ngizwa ngayo sengila ubuza ukuthi ungokabani lapha kwangobani, ngisho ukuthi kungokabani ababaze njalo aloku babazini athi awu kanti ezulwini nakuhlezi kuyasetshenzwa aloku babazini. Hayi abuya ngqondo athi yazi ngindaba mbabazi kangaka ngidaya ngazi athi ngibabaziswa ukuthi omkhulu wakhe abashe ngamagama nogogo bakho abashe ngamagama athi safuqa lapho kodwa koyihlo akukho loyedwa owafika la cishe iminyaka ngaze 40 uthi ingakho ngibabaza ukuthi kanti ezulwini nakuhlezi kuyasetshenzwa omkhulu bakho sekakwazi ukungena ngawe bazothandaza nawe ngoba babevele bekhona. Ngibonge Nkosi sesiphila. Bantwana baNkulunkulu kwangithokozisa lokho mina ngoba ngabona ukuthi angilahlekile. Kanti noma sengifikile la bayasondela bayakhuluma izinto abazifunayo bayasho nokubacelela intethelelo bayafika kodwa awungisizi mfana wami ngenze ukuthi nokuthi ngila emhlabeni. Kodwa manje mengithi ngangena ezulwini uthi washayela bayangivundela bonke uthi thatha imbuzi uhambe uyongixelela intethelelo koshela ngobahlanga ngoba bayangifuna kodwa ngikwazi ukungena mina ngoba ngenze ukuthi nokuthi ngengidaluleke izinto ayezindlini. Ngabe sengikwenza lokho nginethemba lokuthi bathethelelwa ngoba wathethelelwa ngoba akuyanga ukuthi azosho ukuthi hayi angithethelele baba. Ayibonge Nkosi sesiphila. Amen. Ngibabaza ukukhulu kwale ndawo esiyona bantwana baNkulunkulu ngathi le ndawo singayiphatha kahle, singahamba kahle kule ndawo. Konke esikwenzayo senze into esazi ukuthi iyavumelana noNkulunkulu. Kuningi esengqondiswe khona. Bayabuya bayasho ukuthi omunye afika azocela awusize ungenze ukuthi ngakhele indlu kanje ungathi yakhiwa wena uthi yakhiwa yimina ngoba mina ngahamba ngamenzelanga usibanibani indlu manje ngalela ngiboshiwe nginecala ngisume futhi ngikwenze lokho. Ayibonge Nkosi sesiphila. Amen. Ngibonga ngoba uma bengitshela bayabangile namandla ukwenza lokho. Amen. Ikho-ke ngithi bantwana baNkulunkulu le ndawo uNkulunkulu akasipha amandla ukuthi siphathe kahle sihambe kahle kule ndawo ngoba kusezulwini. Amen. Khona la uNkulunkulu wethu unaphezulu ekhuluma khona uthi mawusuze ngawo ngaphakathi kwalamathe usungene phakathi ezulwini. Amen. Uthi kodwa ngesikhathi uthandaza lapha ngaphandle uzothi Nkosi ngicela ungene nami. Uthi lezo-ke nezitha zonke izinto zizosala lapho ngaphandle. Kodwa uma ungalalelanga una ngaphakathi mawuphumela ngaphandle ufike uyithathe zihambe nawe futhi.
siyacela uNkulunkulu abe nathi. Amen. Ngiphinde ngibonge uNkulunkulu. Kuningi engivikela ezintweni eziningi ezikhona. Engivikela engozini, engivikela kweziningi izinto. Ngeli ilanga siyahamba sibathatha. Sengiyibhobodla ngempela nje. Ngoba ngase ngithiphe nakho. Ngihamba lezi zintathu lesinsizwa. Siya entabeni. Angakakholwa ngalesi sikhathi. Siyobheka inkomo. Ezakuthi inkomo ngangifuna la sizodla khona sidle izothi mangisebalele ekhaya ngiyibone endaweni eziyona. Kodwa ikuthi intaba uhamba amakhilomitha amaningi ufike kuyona. Ukuthi zazi nami imbalake okwazi ukubona zibo. Masiyobheka lezi inkomo sihamba indawo ende. Kangangokuthi sathi sesiphenduka singatholile isomela amanzi. Uma somela amanzi ngibona ukuthi sizolo sihamba kancane siqalazana namanzi vele ngihambe phambili. Emkhosheni ngifika ngifona ngiyabadlalisa. Ngifike ngifona ngidala asekhona ngishanga thina futhi. Bathi bayafika babona nekhuluta dala. Kaloku mama ngizokhamba phambili. Kwathi nje ngisegqumeni. Somile nampela sisuphuza amanzi awekho la entabeni. Bengithi ngiyaqalaza eceleni kwami hawo. Ngoba amanzi phela. Isifethu siyakuphoza sithi. Kodwa la manzi awakelezi ayakhuphuka nje abesebuyela phakathi. La phezulu kwaso ngoba kuyimbobole sekukhona amanzi into emihlobo. Isetshele la phezulu. Ayivele ngingabatshelile manje vele ngithekulunkani ngitheke phezulu. Ngaphuza ngaphuza kabili ume ngendlela ebanda la kwakubanda inzima. uNkulunkulu njalo ngikhuluma indaba kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukugada noma ngabe kuphi la ukhona abe nawe kulokho okudingayo uyakusiza uNkulunkulu. Amen. Bantwana boNkulunkulu ngelila ngasihamba nomfowethu siyela manje. Sicishe silingane nje kodwa mina ngithe kwamphishana. Uma sihamba naye kukhanya izulu lidume liqhamuke libe libi. Athi asisheshe khona sizoyela umfula. Ngoba mase laze lafika umfula uzosigcwalela singabisawazi kuwena. Hayi sasheshe. Sathi masishesha nje hayi sayizowela umfula. Selilibi kakhulu ke manje. Akukho umuzi lapho ukhala masini. Hayi senza ngendlela sasiza emgwaqweni omkhulu nje omkhulu umgwaqo lo wami imoto. Angazi kwenzekani yaze ukuthi kwavele kwaphela. Kwavaleka amehlo. Ngiyahamba kodwa angazi ukuthi ngisenza. Kumnyama emehlweni. Kanti naye umfowethu avalekile. Kanti uNkulunkulu emkhulu wavele wenza ukuthi akeze kimi nami ngiyekele. Sasishayisene nephongo njengengqa. Athi inquzu avuleka amehlo. Ngithi mina hawu bengaboni uthi nami ngisaboni. Athi asole masiyami emgwaqweni sawelela ngaphesheya. Asakwatha singabe sahamba ngendlela sihambe esikhotheni ngoba izulu lihamba ngendlela. Kwabanda sahambe banga lencane lavele laphela futhi. Wasivula uNkulunkulu amehlo ubale avaleka amehlo lasilapha ngazi ukuthi kwabekwenzekani. Sasohamba kanjani ngoba nabantu babengekho ngoba izulu lina abantu abalezulu basuke ehlokweni. Ngibonga uNkulunkulu bantwana basezulwini. Kuningi angenzela kona. Kuningi asengenzele kona. Kunokunye nje ongekuhle ezweni lakithi kodwa ke angikhulumi ngakho. Kodwa nje ngiyacela kwaphathelene nalezo zinto ukuthi bandla engathi benze okushiwo uNkulunkulu bangenzi okwabo. Ngoba lapha sinomfundisi
nomfundisi esinaye uyagula kodwa kusho ukuthi ugula ukuthi akezwe akaboni futhi uma ukhuluma naye uyakhuluma izinto ongenana uthathele umyeni ukuthi ake sicabanga ukuthi senze ukuthi ngoba ukhona umfundisi akusona isithombe umfundisi ibuhlungu kabi into oyibona yenzeka lapha kwenza izinto wazi ukuthi azemukelekile nebandla ulifuna ukuhlakazela ngenxa yokuthi sekwenzeke izinto ezingafanelanga angidlule la Yezimo siyabona thina ukuthi sihamba noNkulunkulu futhi uNkulunkulu wangempela ngoba kufanele ukuthi bamntombele ukuthi sinoNkulunkulu wangempela impela uNkulunkulu wangempela ngoba kwenza izinto zenze bawucela into uNkulunkulu ukunika leyo nto ecela ngicelile la ngilila cela uNkulunkulu baba ngiyacela ukuthi njengoba phaka uNkulunkulu angibe nekhaya elizobukeka ngingathi hamba noNkulunkulu ngibe nekhaya elikhonza ngithuthukile hamba noNkulunkulu uNkulunkulu wangenza into ekhaya ngiyabonga lokho kakhulu uNkulunkulu ngoba engacela kwami phakathi ngiyacela futhi manje cela ukuthi uNkulunkulu angene ezinganeni zami ngiyabona zimbili zintathu engihamba ezingenayo ezine zikhala ngamabhizinisi emsebenzini avele ngisho ukuthi abeze ngenkani kodwa nabo uma sithanda sibakanye nabo abakhombisi ubudoda ngibalekela lento eyenzeka komkhulu wami ukuthi bathi sebengenile izingane zabazana abalandeli banenkinga yokuthi bangena kanjani manje esontweni ngoba phela bangena ngathi uma ungena ukuthandaza nayo kuqethuze kwakho angene yathandaza na inkazi yalomlilo engiyitholile ngicela ukuthi iwele nabantwana bami ingapheli into yami lababamkhulu no babamkhulu uma ngifika ngibona bebuza ukuthi mfana ushiye bani emuva ngingangabazi ukuthi ngishiye osifana bani bakuphi bayathandaza ngivumele phezulu ngoba ngazi ukuthi bayathandaza ngicela uNkulunkulu wena abe nabo bangene ababize uNkulunkulu uyobiza abantwana bakhe ngendlela ababiza ngayo amen amen bese Kristu Dina inkosi
uNkulunkulu ekhona phakathi kwethu kuningi afisa ukuthi sibe yikho kuningi asikhombisa kona ukuthi singaphila ngawo uyafundisa ngamabhizinisi uma enza amabhizinisi uyasikhombisa ngathi ukuthi asenze lokho ukuze siphile manje thina mhlamba ngazi noma sonke sinalo yini ithuba lokuthi senze lokho angazi kodwa uNkulunkulu uyasikhombisa lo nkulunkulu esinayo abantwana baseshileni uNkulunkulu impela onhliziyo yakhe ithanda abantwana bakhe ayibonge Amen. asimthandele nathi uNkulunkulu ngoba uyasithanda senze athi asikwenze sikhombise ukuthi siyabuzwa uma siyambona futhi uma enza lezi zinto ukuthi ukhombisa thina ayibonge Nkosi yasekhaya bahlala uNkulunkulu nami cha ngokufishane bami la ngomntwana bami ngizocela uNkulunkulu la ngikhulume khona kabi uNkulunkulu angithethelele leba uNkulunkulu lokho ukuyithe ngicela ukuba inkosi isisebenziswe Amen. izwi lenkosi lethe kuzoba wesihlabelelo seshumi nesishagalolunye u-19 athi kuzoba umshumayeli unzimande wakhona lapha ekhaya amen Amen. inkosi isisiphakama kwabantu In the Bankulu.